so bekuyilezo nje namhlanje ukuthi kusasa imfezi inecala la kubantu TV1 ekuzomela izosicacisela mekuthi isithole imfezi imsulwa hayi cha so shume ukuthi ngempela inofakazi le ekhulumayo so shothi hayi cha futhi kulungile ukuthi uyiveze lento isizwe sokumstela kanjani nayo mekuthi imfezi emnyama ichaphaza abantu nathi asiyitholi into ephatheka ngalento ekhulumayo sizoyigweba ngendlela esizoyigweba ngayo. Anginibingelele kuphina kuphi babukela lapho nesibole nikhona nje manje siza kini ngayo i-channel kaZwelonke iBantu TV1 sanimungela nonke eningaqalisa sibe nani namhlanje kade ke abangakazi babe nathi baqala kusibona ukuze uzophinda uhlane nathi awu subscribe kuyona le channel kanti uzothi usabukele yona le video uyi like lokho kuyasiza kakhulu ukuthi thina lokho esikwenzayo kuhambe kakhulu kufinyelele singazi sifinyelele khona i-contribution yakho ongayenza nje leyo like i-video bese uqhubeka ke uhlala nathi namhlanje ke size ngodaba olumnandi kakhulu kuyilona oluhamba phambili but before ngingene kulona ake nginikeze insizwe engihamba namhlanje naye isiphethe nayo uhlelo ibingelele naye ngamafushane. Nginibingelele babukeli nginibingelele balandeli beBantu TV1 ngiyanibingelela emakhaya nginibingelela nkalo zonke ngibingelela induna ngibingelela amakhosi ngibingelela nabantu abasiphethe kuleli izwe leli esiphila kulo eNingizimu Afrika. Igama lami ngumthobisi ngokwamthembu abaningi bayangazi enkundleni MC Maphathe fika otholakalayo futhi kuma email mangabe ufuna ukumbhuka. Thanda ukuthi ngidlulise ukubonga kakhulu kubantu abalandela kakhulu iBantu TV. Siyabonga kakhulu bafuthu siyaqhubeka sicela siqhubeke siphi support so sesindlethela nje indaba ezisematheni njengoba nazi ukuthi kunendaba ezisematheni eyikhona njengamanje esizoniphathela zona eyiphathelene nomculo kaMaskandi imfezi emnyama. Kunjalo futhi uqala ngicela ungidlulisa amazwi enduduzo kakhulu emndenini wakwaMpongose lapha sizwile ukuthi umfo ubambisene noKhuzani lapha kwezomculo uThibela umfowabo laphana ulinyalelo uma wakhe laphana siyacela ukuthi emndenini sithi dude emndenini uphole intando kaNkulunkulu bafuthi intando kaNkulunkulu akukho singakwenza kodwa ngidlulisa nje amazwi enduduzo emndenini isilonda siphole kumfowethu aqine. Sithi dudu mfowethu sithi dudu lapho nje siphinde baphinde kokwesibili ukugqemeka lengozi lapha kaMpongose futhi ngathi inyanga zalandelana ngoba ngakhumbula ngoDisemba wonyaka suka kononyaka odlule nje besiye ugogo cha gogo kweKhuzani njengamanje sekulapha yanaka ekukhulumeni khona kuluzana kubuka Thibela so nje sithi dudu kakhulu emndenini wakwaMpongose besayithuba amanxeba nje sekuyaphinda kuyagadla laphana ukufa kusika kwelithandayo bafowethu besisika ngelijikayo nje lapho kodwa la sikhona namhlanje sila udabeni lensizwa laphana umculi imfezi emnyama okuyona nje manje sa trend futhi ke ngingeke ngisho ukuthi trend mhlambe ngokuhle nekwenzayo kodwa bafowethu lento eyenzekayo lapha kwimfezi emnyama into efuna ukuthi ifakelwe ibonje basoyifakela ibuko njengamanje ke mina ngokwami njengoba ngilana nje ngizocacisa okuqhubekayo noma ngithi angizocacisa ukuthi ke kahle le ndaba le kumele sibhekane kanjani nayo yomfezi emnyama. Uzokhumbula ukuthi imfezi emnyama lapha isivezile noma insuku enembili engangake intathu ivezile ukuthi kunomuntu balwa khona abaculi osomabhizinisi abafuna ukudla ithende imfezi emnyama laphana ngokuthi bashela umfazi wemfezi futhi babona ukuthi imfezi emnyama imfanele uMadlamini ufanele bona lapho balile kwemfezi wathi kukhona abaculi abadumile abanoposter laphana ku Facebook ingane zabo nosomabhizinisi ke bakhona lapha endimeni. So namhlanje ke madoda size nje lana sizothi sibhekele indaba ngoba phela seyikhona lento ukuthi abaculi beze namabhomba jike emva kwalokho bangakucacisa ukuthi kahle kwenzakalani. Imfezi emnyama ikuvezile ukuthi cha izobaveza labantu abenze lomkhuba abenza wona lomkhuba kunjalo qha kunjalo phela uzokhumbula ukuthi ngonyaka odlule uGatsheni uke waveza naye ukuthi kunomculi odumile naye waveza nje wasinika isithombe ukuthi ngabe ubani osole kanje oba nomfezi emnyama esinika isithombe ukuthi obani singabasola sitheme sisola abantu laphana kuleli album elalikhishwa uGatsheni noma kwakulendele ukuthi likhishwe ukuthi kunomculi obhizi othumela abalandeli bakhe ukuthi abacindezele ingoma noma ialbum kaGatsheni yakamumva ephumile. uGatsheni wathi akhona ama voice note ikona i-screenshot uzokusenda lokho uzokuveza sithe sesilindile ke sesiqagelile sesilindele ukuthi sizothi hey ngishilo ukuthi ubani lo mculi wenze lento. uGatsheni wavela shaya ingqemphotho wathi hayi lo mculi akasizomveza kuno namhlanje uGatsheni kwabanye igama lakhe libi ngenxa ukuthi asanoma izami
trend noma wayeqonda ukuthi ngigcole nje igama lalabo bacula abagcina besoleka ngaleyo ndlela njengoba agcina engamvisa umuntu wenze lokho. So nange umfezi emnyama ebuya naye ngesithi asifane njengoba ethi kunabaculi nabo somabhizinisi abashela umfazi wakhe naye mhlawumbe uzama itrend noma ufuna ukucindezela abaculi abathile laba sesinikeze isithombe sokuthi ngenzeka kube yibona laba baculi abenzele leyo nto. So njengamanje umfezi emnyama simshayelileke simfonelile usuku namhlanje angisho ukuthi lo namhlanje simfonelile usukwini lo izolo sifaka icala lapha ke ukuthi indoda njengoba sekunezinsolo osuyibeke obala washo ukuthi futhi uzoza nobufakazi balokho sikholwe into oyikhulumayo seninawo lo mkhuba lapha endimeni kaMaskandi ukuthi nisitikaze ngendaba sibabaze sisola abaculi kubize kamagama abaculi angcola amagama abaculi futhi yabo angcoliswa yini yilezi insolo zabaculi abayibekayo emva lokho kungabi nabufakazi. So imfezi emnyama siyifakela icala ke ngqo namhlanje sayibiza lapha ma-ofisini eBantu TV wanibizwe izikhulu ukuthi ize izocacisa izochaza kabanzi ngalento eyikhulumayo asifune lokho esigwegweza indaba kumele sihlale kuyona yabo. So imfezi emnyama ilindelekile ukuthi ifike emva kwale video esiyenzayo nje but izofika nje imfezi emnyama izocacisa. Ngifuna mfowethu ukuthi siveze ukuthi sifuna ukuthi imfezi ikuveze iyona ukuthi kahle kahle lento le ikhuluma iyiqiniso noma ingamanga noma izama ukutrenda ngoba phela lento isi-trend indimeni. Into kanjena mfowethu ziyadinga ukuthi abalandeli bashiye bebazi becacisekelile mfowethu ukuthi bamephi ngoba mawuzoveza into kanjena mfowethu enkundleni igcina isiphetho mina usivezele futhi isiphetho sakhona njengoba usuku usazisile salalela sabuka ngoba futhi kunabantu bamlandelayo abafisa ukwazi ukuthi ubani lo sefuna ukushaya iqhawe lesemva kwendlela uyabona. Sonke siyakudinga futhi ukuzwa lokho singajabula imfezi emnyama njengoba izosivakashela lapha endlini kuBantu TV1 sizojabula futhi nizoyibona izosicacisela kabanzi ngokuthi ubani lo ufuna ukushaya imva kwendlela lapha na ke page lemfezi lapha uzokhumbula ukuthi ipostile lapha na iposta yona noMadlamini isithombe sabo bebabili yasibhala ku caption yathi abazivezi ezabo kodwa le yami babona ibafanele next week ngeza nama screenshot osomabhizinisi nemphuphe yoMaskandi kukhuluma ngicela uze kimi inkosi yami ngesidudla sokholo lapha uzokhumbula ke futhi manje namanje lapha imfezi emnyama iqeda kuphosta lapha nepage layo ibhala kodwa kuyakuthiweni umuntu mangabe njengoba phela asingamazi obhalele imfezi anonymous lapha uzobona ke lapha imfezi ibhalelwe anonymous tasimbizo ngoba phela thina asimazi kusawo anonymous kuphela le ndoda lena ibhala lapha kumfezi ukuthi umuntu ngamzilikazi kaMashobane nithi angixolise qhawe ayibe ncane ngamu inbox angidakiwe umakoti ngiyaxolisa ungawavezi ama screenshots please ngizohlawula le ankundla ithembisa ukuhlawula ake singazi ukuthi ngawuba cha ngeke phela mfowethu ukuthi lento yabe sizophelela esayidini thina singayazi kuyadinga yona ukuthi ihlale ivele le ndaba nanokuthi obani abenza lesense imfezi emnyama njengoba sekuvela ukuthi isizokhokheleka ngasese siyahambisana nakho lokho singabalandelwa kaMaskandi ukuthi umfezi emnyama afike aqhamuke nendaba enje athi ngempela leli bhomo uzolidedela sibone ukuthi ubani ogila limkhuba le obani laba kwiqeqeqe uthi ngani lo uthi uzohlawula laba bangazohlawula bona ke abangakasho bazohlala noma umfezi emnyama sekumele athatha ama-bribe bona bonke labantu indaba igcine inyathelwa okale okufana nale kaGatsheni uthini kuzokwenzakala ngalamagama abacula sebesoliwe phela uthi ngayibona leyo mase ukubhanga ukuthi inzima kakhulu leyo ngoba kucela isithunzi somuntu phansi kanti futhi kunzima futhi ukwelwa igama la ngento engeke ngoba njengamanje ngendlela abhale ngawo lapha ku caption mayithi abanye bajwayele ukuthi baposte izingane la abanye futhi imphuphe yoMaskandi mangabe umuntu iziningi into ezifika ukuthi emqondweni ukuthi kungangubani kungawuba uyabona labo nje abathola ukuposta ingane zabo ugcina esusolo omunye umuntu umbona kanti umuntu mangabe esebhedile ngiyacabanga ukuthi uyadinga ukuthi abonakala veze intombazana akhuze mekuthi uyakhuza simlande kodwa ke babukeli esilindelekile ukuthi lazivakashelwe imfezi ngaphandle kokumosha isikhathi bafowethu lapha sizobuya sesiphethe imfezi emnyama ngicela ukuthi niqhubeke nivakashele iBantu TV ukuthi injalo nje
eza namhlanje bekuyilezi siphethe sicacise nje ukuthi amacala abaculi noma inkinga zabaculi basuke bebhene nazo ikakhulukazi laba bala egoli kuzomela bezoyicacisa lapha kuBantu TV1 beze nje sikhona sikhonela kona lokho ukuthi sizolungisa inkinga ezahlukahlukene ezabaculi ezizakhamuzi kyali ezithandani nezithandani futhi zamukelekile nje mengabe kunenkinga siyatholakala nje inamba futhi cha inamba into ehlala ikhona abantu nje bazoyibona njengoba inamba into ehlala ikhona so bekuyilezi konjeza namhlanje ukuthi kusasa imfezi inecala la kuBantu TV1 ekuzomela izosicacisela mekuthi isithole imfezi imsulwa hayi cha so shume ukuthi ngempela inofakazi into ekhulumayo so shothi hayi cha futhi kulungile ukuthi uyiveze lento isizwe sobona sidela kanjani nayo mekuthi ke imfezi emnyama ixhaphaza abantu nathi asiyitholi into ephatheka ngalento ekhulumayo sizoyigweba ngendlela esizoyigweba ngayo yabo mfowethu abanganjalo mfowethu ake silinde imfezi ezivakashela endlini zakuBantu TV zakuBantu TV1 cha kunjalo futhi izozivakashela kucace konke ekukhulumayo asibonge nina nonke nisibukele naze nafika la siyakhuthaza ukuthi umuntu ayilike ivideo aphinde asubscribe